Mshengishabalala nina bakwaHlongomvula udonga likamavuso nina naqeda ubobo ngokuhlehletela nina bakwaSidwaba sinothuli singamancwaba seza nomlandakazi nina benkonkoni yasemazwaneni nina baseSwatini nina bakwaMswati umgcobela ziyawela zibangise khona kwela kubo kwelikaSobhuza lapho inkaba nomsuka kukhona shabalala. Usengenile kumaPhostoli Mkhwenyana. Nohlelo lethu alulude kakhulu, ufishane kakhulu. Lufishane kakhulu impela uhlelo lethu.
alolude yalona niyababona ukuthi bahle enibashayeleni izandla nje ubuhle babo bayafanelana bayafanelana oh hayi hey sazongena emalini niphethe imali niphethe phela sazomsukumisa nomkhonyana wasithi agide bangenayo imali nizothini bangenayo imali hayi kadalo ethabethu ungazwethuke siyababingelela abakwathabede kodwa abakwashabalala sibaboni siyacela nabo besondele mase siqala njengoba sesiqala le lokhuzana ngile program encane ngoba baningi nabo bakhona abazokhuluma njengamanje sidinga uzosamukela sabakwaThabede njengoba singaphakathi kwekhala kwaShabalala onjengobhuti omdala walapha ekhaya siyacela ukuthi la ekhona nisithintele yena sondele ubhuti omdala wasekhaya ekezosamukela soThabede sesingaphathi kwekhaya hayi iParis bathi yasho man amavanga hayi amavanga lale ngubhushale ekhaya nangu ubabshabalala njengamanje uzosamukela ubhutala ekhaya omdala yebo 1 2 1 2 egameni lenkosi uJesu Kristu ngiyanibingelela nonke endlini ngibingelela zonke ihambeli zethu ekhona la namhlanje njengoba idlozi la ekhaya belihlelile nedlozi la kwaThabede ukuthi namhlanje kumele sihlangane sibe la sizokwazi ukuthi semukele yonke into sahlangana ngento enkulu ehlanganisa abantu ababili ehlanganisa ubuhlobo ngiyayibongela kakhulu ngicela ukuthi ke njengoba nje silana ke engathi ke singahambisana ngonya olodwa size siyofika esiphethweni akukuningi engikuphethe ngoba nami bengaqwashiswanga kangako kodwa nje njoba nje ke bethi ake ngimelana ke umuntu usungikhombile ngiyakumukela lokho futhi ke ngiyakujabulela ngoba ngijabule kakhulu
njoba nje ke mina ngilapha ngubhuti wakhe udadewethu yimo oqalile ubaba nje mayiqala ukuyibona ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza umntwana waqala ngami kuthe egcineni wagcina ngodadewethu shuthi mina ngomavula yena umavala wazomqamba igama wathi hayi ngiqedile ke manje ukuzala njoba ngizelele ngane igama lakhe kuqedile kodwa ke masinqamulela ke simbiza ngokuthi ke umqeni ngathi ke nje ngisukuma lokuyibonga lokukhulu ukuthi ke sithola ithuba elinjengaleli ithuba elinqayizivele ithuba elingajwayelekile ukuthi libe khona engathi nakwabanye ithuba elinjengaleli lingaba khona abantu bekwazi ukuyiphatha umntwana lo uzalwe nje mina sengisebenza igoli nje nami senginezingane enganganje umntwana lo noke waqhamuka lapha bahontanga ngithi mangifikile ngiphethe ngikuphethe bengijabulela bezingane engibiza ngobaba uma lo bethethe bethi yena kusobaba wakho ubhuti wakho nje ke nami ke udadewethu ngimkhonze kakhulu njengomuntu wokugcina ubabaza ayibuka ngaye ukuthi usegcinile ukuzala ngijabula nje kakhulu ukuthi namhlanje kube nento ekanjena ngifise ngathi lento eqaleke namhlanje sekukade naka iqala ngoba nje netathi ngiphethe kakhulu ade ngakwazi ukuthi naye ebe nenjabulo njoba sonke saba nenjabulo masize emhlabeni ukuthi sibe nezingane wafika nje ekhaya nami ngangilimele ngo2021 salokhu sixoxa naye ukuthi mntakababa kodwa yazi lento ngiphatha kabi ngaze ngathi ngizimzama ukuthi kube njani ngithe ngizotsho umali wayesengitshela wathi uyazi letathu ikhuluma ngathi ububhula usekhulelwe phela ngathi hayibo ngojabula kahle kodwa mase ngibona umntwana nangampela kwekuze kwafika lapho ke nje ke ngijabule kakhulu namhlanje njengoba kuChristmas kimi kuChristmas ophinda phindekile ngente la namhlanje emzini kaBaba ngifisa ngathi ke uNkulunkulu ngama phakathi kwabo esekele zonke izinselela ezimbi ezizithi mazibona into enhle bese ifika sezihlakaze lonto ziyiqeda ngizocela nje kumntaka baba ngicela nakumkhonyana ukuthi ke bebekezelelane ngoba emhlabeni kunenselelo eziningi ezenzakalayo engathi mayezwa into akayizwa ukuthi kuthiwa umkhonyana wakhe bambone enzani ebatshela ukuthi yanginibekanga mina ukuthi anongigadela ngicela ukuthi ke nomkhonyane naye mayezwa kuthiwe hey umakoti wakho simbone efonana loba lokuthi athi ifoni yakho ubheke angakuvumi lokho abatshela ukuthi hayi akekho mina umuntu engambeka ngoba umuntu maniganene kufuneka nje isiqiniseko nje senu kube ukuthembana ningavumeli izitha zingene phakathi kwenu zizosho lokho khona abantu abakwazi ukuqhatha ngizosho nje intatshanyana encane khona insizwa lapha eyinomngani beshelisana intombi wayazi intombi yamqoma kanti nawe uyayithanda lo mshelisayo ithema isimqomile waya ngale ntombini wathi hey wena uyamazi lo muntu wakho uthi nomsila yathi intombi hayi wena wathi nomsila lo muntu njengemfene uyabona busuku nje okumhalaze ngapho uzowuza umsila wabuyela intombi wabuyela insizweni ngapho wathi hey wena uyazi ukuthi kuba le ntombi kuyathakatha wokubheka nje busuku manilele uyozwa nje sikugcobisa ngomuthi la ngemuva ithe intombi mayithi halaza umsila yasho impama kulo yena uyitshela ukuthi ke usemgcobisa ngomuthi lo amtshele wona manje ke wofunda ke na umuntu ngiyacela nje kokhokho nakobaba omkhulu nakobaba ukuthi ke umntwana njengoba bese bembeke kuleli banga bambeke kilo nomzwa kwaThabede engathi ngeshintshe akade yikho njoba nje mina ngimazi lutho ngimazi nje umntwana ohloniphayo umntwana nje oqondile umntwana nje wenza okwazi ukwenza kahle yonke into kuyoba kusha ke nakungakho namhlanje losekungathiwa usefike kwaThabede wakushintsha wayikho ngalawo magama ke nami ngangizokuba mude kakhulu ngizocela nje impela ukuthi ke lapha la ngidlule khona njoba ngithandaza ngicela engathi ke nabo bengaguqa mangabe kukhona into engathi yabakhuba baguqe ngedolo babhekise komdala weinsuku ukuthi awusilekele nakho singasaboni kahle babuye nathi bazositshela bangabe sebethatha inqumo ngale bebodwa
naye umkhwenyana unelungelo eliphelele ukuthi nje esuke nje ezela ekhaya ezothi hayibo malo umale khona umale ngekho njoba sikhona sobhuti bakhe nje esitshela impela ukuthi hayibo nakho udadewenu usiyangidida lana la sobe nje siyamangala nathi ukuthi into evelaphi leyo ngamafishane ke nami ke ngihlala phansi ke nokukhulu kuyibongela amen. Asibonga kubhudo la ekhaya omdala, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Sesemukelekile thina bakwaThabede akithi? Semukelekile. Njengoba sesemukelekile ngizocela nje ukuthi kusukume itafula leli. Kodwa kuqale leli mangapha. Liphake lapha. Khona kuzohleleka ukuthi sithi kubeka neprogram sibe sihle. Sicela nje kusukumela abangapha mase behleli phansi kuzosukuma abanga. Mase kuphele bona abangapha kanjalo koze kuyofika ngale nkosisi. Becela ukuthi besukume nama plate beyophaka. Njengamanje sicela umalume wakwaThabede ezokhulumela umndeni. Umalume siyacela ke malume. Angibonge. Ngizwa. Angibonge mphathi wohlelo, ngibonge ithuba. Ngibonge ithuba mphathi wohlelo. Ngizoqala nje ngibingelele umndeni washabalala. Usuka emakhehleni akhona wona kubaba umama kibo bonke kuze kufike phansi emntwana omncane. Siyabonga sabathabethe sibona ukuthi nisimukelile sangena emagcini akwashabalala. Bese ngiphinda futhi ngidlulise ukukhulu ukubonga enganeni lezi ezihlanganise namhlanje. Njengoba ingane sezisikhombisile ukuthi ngempela ziyafisa ukuthi kube nobuhlobo phakathi komndeni wakwaThabede nowashabalala. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asisize kuqhubeke nazo izingane aziphe amandla ukuthi ziwakhe lobuhlobo zibakhe kuqhubeke beye phambili. Angizokwanda kakhulu mhlambe isikhathi sishaya mhlambe ngazi isikhathi esinqunyiwe. Kepha nje egameni lomndeni wakwaThabede siyathokoza, siyabonga kakhulu, siyacela ukuthi ke konke okuzokwenzeka kusuka manje njoba ingane sezibonisile indlela eyaphambili sibambane njalo ukuze kufike ekuphetheni kwakheke ubuhlobo njoba vele sibakhekile buze bufike la okufanele bufike khona. Konke ke akuhambi ke ngenkando yethu, akuhambi futhi ngokuhlanipha kwethu, kodwa konke kube intando yomdali okuyena owasibetha kulomhlaba. Sengizohlala ngaphansi ngamafuphi nje ngicela impela ukuthi ke uNkulunkulu sathi engasiza siwumndeni njoba sesizihlobo sibambane kuze kube ngena phakathi. Ngiyabonga kakhulu washabalala. Asibonge kumalume. Siyabonga kumalume amazwi amnandi kangaka. Uthi umalume sesizihlobo. Sizihlobo siyacabanga futhi uthi le ndimi siyaphela. Siphakathi nayo njengamanje njengoba kwenzeka lokho. Lokho kwenzeka namhlanje kufuna ukuthi sikubuke ukuthi kuyafika emshadweni, kuwumshado. Umshado wokuqala ngoba owesibili ilo olandelayo la sekuthiwa kuyabiwa khona. Ngoba namhlanje mawuzocabanga indleko eyiwastiwe la ziyalingana nezomshado lo abasazowenza. Kushuthi kuye kudinge nje ukuthi ngelinye ilanga ke sikubheke ukuthi lento inabantu bayo. Kuya ngokuthi ngubani. DJ uhamba ezindleleni ezinjani?
bafowethu kunetafula elangezansi. Bafowethu kunetafula elangezansi maniqalaza ngapha kulolu hlangothi luka left. Itafula niyalibona lihlobile. Niyalibona ukuthi lihle. Hayi kuya ngawe ukuthi ungubani nanka amaglass phambi kwakho. Uyaya nje kuleli tafula leliya. Kunobhuti ozomfica khona afike enze njalo. Wow. Senzela ukuthi wonke umuntu akhululeke nje angaboni ungathi kanjani yonke lento yenzelwe thina njengoba sila. Siphuzeni kodwa singadako. Kodwa nje siphuzeni.
Hello Kathabethe. Hello Kathabethe. Nikhona. Bakhona bakashabalala lapha enqenqemeni lwendlu. Oh, hayi bakhona na. Bakhona Maswazi. Sacela usiso kwaMtshali uzokhulumela umakoti. Amazwi nje amabili. Awamade kakhulu mafishane. Ngoba manje sijaha uye ekhekheni. Siyagijima sijaha ekhekheni. Indaba ingekhekhe bo. Nizolidla nani ikhekhe? Nizolidla? Andaliza ukudliwa umkhwenyana. Oh, hayi. Kungcono. Angizomlekelela. Kodwa phela vele nina nabakhwenyana ngithi. Tshala akekho. Uyeza, usendleleni uyeza. Sisi kamakoti wakwamtshali. Sisi makoti Mtshali. Kubuka lapho sport. Yakhala manje. Ayikhala. Sanibonani. Niyaphila ethendeni? Yebo. Siyaphila. Ngizobonga nje kakhulu. Ngizobonga nje ithuba leli engilitholayo lokukhulumela usisi wami. Ngizobonga ngoba kwaSibali. uSibali usenzele into enhle kakhulu. Ngibonga nje kakhulu ukuthi nje kube kuhle kanje kuleli khaya. Ngibongela nje odadewethu bonke. Jabula kakhulu ngothumbu kababa. Uma kwenzeka into enhle kangaka. Lobuhle obula ekhaya angazi ngabuchaza kanjani. Cela nje ukuthi uNkulunkulu we angathi anganisiza Sibali nodadewethu. Mphathane kahle kuze kube sekugcineni. Into senzele yona ukusiphakamisa nje nathi sabona ubuhle ngaphansi kwaleli khaya. Ngiyabonga kakhulu. Engathi kungaqhubeka kuye phambili size sibone okukhulu kakhulu kunalokho. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kusisi. Uthi usiswa la ekhaya. uSibali wenza kahle kakhulu la ekhaya. Zingaki intombi okwenziwe kahle kizo. Insizwe ezenze kahle zingaki. Hayi ngathi kuyashoda. Nama ngakenzi kahle ubani ofuna senze kahle. Oh. Hayi ke mangabe nisaba. Hayi ke nosala kanje 2024 ke lo. Singena kanje singena ngegiye liphezulu ukuthi #siyashada kulonyaka. Yebo. Sisalinde unjabulo uMtshali cela ngoma DJ. Phakathi. Awu.
siyaphila nathi lapho. Ngaxolisa nje bengingale erondweni nathi. Sathi hayi umuntu ngamameli. Hayi siyabonga kakhulu ikwenza mfethu mfethu samazi. Yisosho siphila nayo kakhulu. Angibamba ngaphondo DJ. Siyacela umsindo bakwaThabede ngoba yinodwa enlight endini. Sekuyini futhi enibanga umsindo kumuntu enihamba naye. Ngcono ubane abasemzini okuthiwa babanga umsindo. Nina thulani nilalele ukuthi uthini umngani kaMkhwenyana. Yebo. Abekubamba ophondo uDJ, abekubambe ngophondo. Lembuzi inkuzi siphila nayo kakhulu. Kakhulu nje akuzuze. Yisosha nje. Angichaza ukuningi kodwa nje umuntu esiphila naye kahle hayi ka ngokubi. Mengifonele noma ngifonele ngithi dohlele phansi ku TV. Uyazi sokwenzakalani TV. Amen. Hayi ke ake sibonge ngijabule shanzandla baThabede uthi MK yadlala asikho kuyipolitiki niyabona uNkosi wakwaShabalala luzobingelela umkhwenyana kaAnti luyeza nje lizobingelela nje umkhwenyana kaAnti lizongena nje ngale ngoma lezi ezizoyidlala bese luyaphuma kunjalo DJ ungabadlalela noma yiphi ingoma obezodlala. Siyacela sizondlalela bakwaThabede le ngoma le ngisayidlalela abakoni bakwaShabalala ngifuna bephume la emshinini umshini ngifuna ubaveze.
Niyalibona unkundla washabalala ukuthi lingakanani. Shothi insizwa la ekhaya khona. Zingake-ke iy'ntombi zakwaThabethe la. Ayiphakamisa izandla. Hawu. Yeyi wathi nani nizosala la. Anifuna ukusala. Anifuna ukusala. Hayi bo, anifuna ukusala. Anifuna ukubajoyina lamakoti. Oh, hayi sizoyilungisa leyo. Sizoyilungisa bebezobingelela nje umkhwenyana ka-anti. Akuyena uSpari lo umkhwenyana. Umkhwenyana ka-anti phela angithi umuntu okhokhile. Njengoba nilaba kwaThabethe angithi nize ngokuthi ukhokhile ubhutwenu. Nize ngeqholo. Yebo kumkhwenyana lo. Nabo ke lokho abakoti bebesazobingelela nje kubabwabo ngoba phela ubaba kibo njengoba ethandana noanti. Njengamanje siyagijima siyadlula siya lapha ekhekheni. Indaba inekhekhe la ekhaya. Inekhekhe indaba yala ekhaya. Sizolisika nikhekhe. Siyawucela umbese ekitchen. Siyawucela umbese. Siyacela umbese. Sizosika ikhekhe. Phela ikhekhe lona liyasikwa. Hayi lona sizolisika impela ikhekhe. Nawe ke impela nje uthi hayi awazi lutho kodwa uzokwazi namhlanje ikhekhe liyasikwa. Ikhekhe lona ukusikwa liyasikwa. Lizosika impela ikhekhe dlala ingoma DJ. Salinde umbese. Sicela umbese kokusika ikhekhe. Yayizona ngoma ithi manje uthini uThabethe uthi mangaba abafana bekushela amashabalala ubatshela uthi wena usuthathiwe. Uthathiwe manje. Manje sizosika ikhekhe sisenkonzweni enkulu. Sizobamsana. Umkhwenyana uzowuthatha nje umbese. Ngoba phela umkhwenyana uyena okufuna asike ikhekhe. Bebamsana nomakoti. Ikhekhe abazolisika elikamakoti. Angithi elikamakoti ikhekhe. Umkhwenyana uza nani nombese. Ukusikani? Ulisika kuphi? Umkhwenyana ikhekhe ulisika kuphi? Ilikabani ikhekhe? Umkhwenyana bamba umbese. Akulekelela umakoti isandla sakhe sibe ngaphezulu ziyabambisana lezandla. Size enkonzweni yokusikwa kwekhekhe. Uyabona nje masilisika leli khekhe mkhwenyana. Uzosikhombisa ukuthi ikhekhe lisikwa kanjani. Thina sifuna usikhombisa ikhekhe ukuthi lisikwa kanjani. Njengoba sila. Noma nini. Azolinda inkonzo enkulu le. Abafana bekushela uthi abafana bekushela uthi
DJ. Ukuthi uDJ akasangiboni, abasangiphushi nakayiceleni kwami. Bafuna lo cream enguphethe kamakoti. Mina ngiyawuza ucream kamakoti. Mkhwenyana. La sisenkonzweni enkulu yokusikwa kwekhekhe. Ikhekhe masilisika asijahi. Singajahi asisheshisi. Singasheshisi sisika nje kahle. Sisika nje kahle. Ikhekhe. Ukuthi ulisikela kuphi ke mkhwenyana? Ukwakho lokho. Thina asingeni kodwa nje thina sicela nisikele ikhekhe. Asikeni ikhekhe. Sika le khekhe. Sika le khekhe. Yeah. Nazo. Ungasheshi. Ungasheshi. Abo bayawufaka. Uyawufaka umkhwenyana. Uyawufaka. Hayi, akamkhwenyana. Yeah, don't. Nakho, I'll keep up way. Makoti, makoti. Fa mkhwenyana, fa kanjalo. Kunjani phela? Yeah. Nazo. Sacela ungisikele ipiece. Le piece eshoyo ukuthi phela uzomnika umakoti wakho. Ipiece yekhekhe ozoyinika umakoti wakho. Yes. Angiyazi ukuthi njani le piece ozomsikela yona. Mina ngiyazi. Kodwa ngicela ungishayele nje ipiece ozoyinika umakoti wakho. Ozomnika nje umakoti wakho. Le piece. Hayi wethu umakoti ungethu. Nakho awu Nkosi yami awufaka. Ngikhiphele yona le piece. Ngikhiphele. Hayibo. Ufunze. Phela nange sengibheka umakoti. Njengamanje umkhwenyana uzothatha ikhekhe aliphe umakoti. Kahle makoti ungethuki. Ngizoyichaza lento. Ungethuki makoti. Khululeka sisenkonzweni enhle kabi le. Kusekamereni. Umkhwenyana uzothatha ikhekhe akufunze ngendlela akafuna ukukufunza ngayo. Nawe makoti uzobe usulithatha umfunza ngendlela ozomfunza ngayo. Mina ngizokhuza kodwa manje nizokuyikho. Mina ngifuna nenze okuyikho. Inkonzo enkulu yasekamereni le. Inkonzo yasekamereni inkulu yokusikwa kwekhekhe. Indaba inekhekhe. Inekhekhe indaba. Nakho ke mkhwenyana thatha ikhekhe umnike umakoti wakho. Phela ngithi vele mawusika ikhekhe vele uyashiselwa kufuna ukhumule konke ukulahle lapha. Nakho ke mkhwenyana. Umfunze. Hayi. Makoti kunekhamera la esithengile ukuthi izokhipha yonke into nongekho la abone ukuthi kwakwenziwani. Sicela nje urelax mkhwenyana uzomfunza nje kahle umuntu wakho. Umfunze kahle umuntu wakho. Hayi kanjalo anizona izingane angilifuni lela nami ingane ngizoyinika ikhekhe amnike hayi kanjalo mkhwenyana uyangiroba wakenzi lokho engikufunayo awukakenzi lokho engikufunayo kusho ukuthi nizolidla lonke leli khekhe nizolidla lonke nje ngifuna ukwenza yabona nje mkhwenyana
mina nje mangabe kuthiwa nje mina ayikho intombi efuna ngiyifunze manje ikhekhe. Okay, mkhwenyana lifake ngakuwe bese uyamnika. Nanto-ke ikhekhe engifuna umnike lo. Mnike. Nazo. Sisenkonzweni la yekhekhe. Nazo-ke. Makoti nawe nje udlulise masinyane unike umkhwenyana. Ungathathi isikhathi unje kudlule unike umkhwenyana. Ngiyabona. Kuzolunga. Ungethuki. Hayi auntie. Hayi auntie. Nike ngendlela eright auntie. We auntie. Bheka ngakimi auntie. Ngishilo kubaba ngathi baba liqale ngakuwe bese ulinika umakoti. Nawe makoti aliqale ngakuwe bese ulinika umkhwenyana. Beninikane uyabona ninikane. Ikhekhe. Nikane mnike. Awumnike awuzeke wamninazo. Amen. Siyabonga inkonzo yokusikwa kwekhekhe. Ningakahlali phansi izihlobo zami. Ngizocela umkhwenyana uzothatha ipiece ayinike umamezala wakhe. Uzobe kodwa ephelezela umakoti wakhe. Beyonika umamezala. Aphinde umakoti athathe ipiece ayoyinika umamezala. Uphelezela umkhwenyana wakhe. Niyayibona le ndawo? Nazo awuzweke. Uyayinhle lenkonzo yenzekayo. Kodwa nje mkhwenyana ubani uyenze nje kwalula. Yabona nje mkhwenyana ukubane nje ukubekile lokhu ethawula uvele nje uyenze nje. Uyabona uyenze kahle lenkonzo, uyenze kahle. Bebezojabula bonke la endlini. Bethi hawu baba uyasikhombisa sizingane nje ukuthi inkonzo inhle noma. Uyabona nje benoma. Yabo asiqhubekeni ke nokusikwa kwalo. Siyacela uma wakwaShabalala asondele ngapha eduzane ngoba sifuna umkhwenyana ukuthi alethe leyo nto leyo efanele kuye. Siyacela nje ukuthi nisicelele yena. Angithi bantwana nibonile ukuthi ikhekhe liyasikwa. U-anti ulisikile benobaba. Belisika phambi kwena ngithi. Nani yenzani kahle ke? Itshela no boyfriend ukuthi mina ngibonile kubaba noma benze kahle ngokuthi ubaba walobola uma base bezosika ikhekhe. Niyezwa? Ningalisiki ikhekhe nilisikele ekhotheni. Lelo khekhe lelo linenhlabathi. Alifuneki lelo. Niyezwa? Alifuneki lelo linenhlabathi. Alilungile. Linento eziningi. Yabona njengamanje ugcina usuthola izifo ezithile. Uyabona kanti lelo angithi ulibonile nje ukuthi lifike namhlanje ekseni lino cream omnandi. Ubaba ukhombisile nawubona ucream. Yawubo? Ucream angazi ukuthi qhamuka ucream kodwa nje wona ucream ubukhona ekhekheni likama. Bekweli ngabani ikhekhe? Ma. Elinika bani? Amen. Ingane zibonile manje ubaba ziyakujabulela lokho. Ukusikwa kwekhekhe. Siyalisika ikhekhe balisika ubaba noma ikhekhe. Sisalinda umamezala. Umamezala usefikile. Usefikile umamezala. Uma ngaba bafana bekushela uthi mina ngithathiwe. Uma ngaba bafana bekushela uthi mina ngithathiwe. Uma ngaba bafana bekushela uthi mina ngithathiwe. mina ngithathiwe. Hayi ama angithi uthathiwe khuleka nje usho ukuthi wena uthathiwe. Hayi no.
Uma uyangithethi ngiyaxolisa ma. Sacela umamezala. Sisacela uMatalent.
Abafana
Sokala mangqemqe.